7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business, isintu, nazo zonke indaba zabasha. Ngolwesithathu lokuqala enyangeni ngikunika i-chance ukuthi ubuze noma yini ofisa ukuyibuza ethinta indaba yesintu. So namhlanje njengoba kumhla ka4 kuMay I give you a chance yokuthi ufone ku0861 596 596 ubuze noma yini ofisa ukuyibuza ethinta izinto zesintu. My guest is Umlondi Makubane, oyi-traditional expert, and i-guest yesibili uMakhosi Umnikati, naye futhi oyi-traditional expert. All you do is to call, and abanye ke prefer ukuthumela ama-messages kwi-Facebook page le ethi Indaba with Alex. Yona ke topic yethu namhlanje noma yini ofisa ukuyibuza uyafuna ubuze khona manje. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Singintroduce ke uNkomose Umlondi Makubane. Sekubekelela Nkomose. Sohlaza ngizocela ukubengelela kwena mne wethu. Ngibingelele nababukeli nabalaleli manje kuyinyanga kaNhlaba. Nazo ke. Bese ngibingelelena nangu usiseduze kwami ngithi ke uMatho Monya uyabingelela. Siyabonga kakhulu. Usisiko la eduze kwakhe akasho mina. Ushimakhosi Umnikati nayo expert yesintu. Dinangwe siyakumukela. Amen. Ninjani Sohlaza? Philile njani nina? Siyaphila bhuti ngibingelele. Makuvani ngibingelele abantu abami la studio producer. Ngibingelele makhaba laleli bikakasi ngibingelele isigodlo saka Mayibeke ngithe Makhosini. Okay, mhlawumbe siqalelana nje ngiyazi abalaleli bazofona ngoba i-platform yabo la babuza ke ngazo zonke izinto abafuna ukuyibuza. Ngizoqala kuwela Makubane. Sinokuza abantu bekhulumela ngendaba yesinyama nanoma iliphi ibhadi nje elikhona. Liya transferyeka yini ngokuthi uthandane nomuntu onesinyama? So uthola lo muntu unamabhadi unesinyama but ngenxa yokuthi u-relationship naye uyithole nawe lento ekuyena isiwelela ngakuwe futhi ingenza into enjani? Sohlaza ngizocela ukuyihlaziya lo mbuzo wakho ngendlela ezimbili. Kuyenzeka ukuthola ukuthi ke uthandana nomuntu onamabhadi noma onesinyama noma onedlozi elingcolile. Yeah. Uthola ukuthi lo muntu ngesikhathi uthandana naye ebese izinto zakhe bese ziyalimala ngokuthi vele yena ungcolile. Okay. Manje lento igcina seyingcolisa nedlozi lakho, nawe izinto zakho zenzayo zigcina seyibhimba. Lo muntu kanjalo kwesikhathi esiningi uyakwazi nokuthi ubone nangamaphupho mangabe esuke khona empilweni yakho, aqale amaphupho akho ebese yashintsha. Okay. Okwesibili lento ufuna masiyihlaziya. Mhlawumbe amaphupho anjengani ngoba uthi uzobona ngamaphupho ukuthi lo muntu naye akekho right. Amaphupho afana nani Makubane? For example Sohlaza yabona kwesisikhathi ukuphuphe kukhona into ekufanele ngabiyenzeka. Ebese sekufanele yenzeke lo nto ebese kuvele qhamuka lo muntu wena ohlekisana naye. Ebese lo diveli yabhedlika. Kwesinye isikhathi ubone idlozi mhlawumbe kufika ugogo mhlawumbe kufika umkhulu. Una lo muntu ebese beyathetha. Enye indlela lezi abasuke bekukhombisa ngakuthi lo muntu oseduze kwakho kahle kahle abumfuni. Okay, yabona ke uyiphendule kahle leyo. Ithi ngiphushele khoneni kancane ke Nkomosi. Yeah. Uma ukuthandana kwami nomuntu onamabhadi ekwazi ukuthi angithelele ngakho. Mangithandana nomuntu oneyinhlanhla ke zona nazo zingeza kimi zizotheleleka kumina. Yazi kwayithinta lekade ngivele ngifuna khona. Yabo ngoba phela akwazi kuba one way. Ngifuna lapho Sohlaza ngoba ngifuna manje mangisho bese ngiveza nodaba oluyithintayo kwenzakalani komunye umuntu yabona. Sure. So uma uthandana nomuntu onenhlanhla kuyenzeka kusulele ngenhlanhla ubone into zakho zenzeka ziphuphuma lo muntu spiritually usuke ehlambulukile nasenhlizweni lo muntu azikho izinto ayifakana egqumile ezamabibi uthi lo muntu ngishe khona mawufusa ukwenza wamxoxa lo nto ebesiyenzeka semtime ake ngikhothe Sohlaza into akuyenzeka bengifuna lapha Ithini uquote example ngoba earlier uthe ubona ngamaphupho i real life story le khona omunye ubaba ngikhuluma nje ngomuntu okhona waganwa unkosikazi eyicakekele lo baba wayeseganwa eundlwana uthe mefika lo nkosikazi wakhe kumuzi wanamatekisi lo baba wanamabhizinisi uthe sesuka Sohlaza wangabe mjabulisa unkosikazi yonke into yakhe manje yashift yafocus kuphi emalini right unkosikazi wayesesuka wayese eyodla ngaphandle ekhona ngokuthi manje akasakudla ukudla la ekhaya uyayibona lonto leyo manje lo baba wayesedinwa
edina ukuthi manje unkosikazi usehambe wayodla ukudla ekhona wayesevele yamxosha wayesefuna manje ahlawulwe kube right abuyele ekhaya unkosikazi wayesehamba unkosikazi ubuyele ekhaya nangampela wogeza umuzi yonke into ya right wayese lo nkosikazi eshelwa yenye indoda kwase bayise bathi laba bakubo bacha thina asakwazi ukudla inkomo kwesibili ngoba lo muntu bese siganile khuluma nomuntu omlobolile wathi lo muntu omlobole kulungile vele nami ngisamdinge empilweni yami mlobolela ekhaya mina ngizobe sengibikela amadlozi ala ekhaya ukuthi lo muntu kahle kahle akasekho la ngiyamsula wavuma into zihamba kahle waliyalobola le ndoda yamthatha sohlaza hey ngenyanga ezintathu emthathile lento esikhuluma ijuleka ngenyanga ezintathu emthathile kwasho umuzi zashaya isimoto yaphela imali wangena ekweletini after 6 months lo baba umthathile wakhe states wanemoto wanetolo uyabona so kuyenzeka umuntu sohlaza mawusukuthandana naye ebese yakusulela ngenhlanhla zaphela izinto ngapha wanotha lo ngapha ngathi lama stories lawa ayexoxo esontweni lawa ayepost ku YouTube yabo thokwa kunendoda 1915 all right 0861596596 ithi thathe Mapule calling us from Joburg. Hello Mapule, welcome to Gagasi sawona. Yebo kunjani? Philile sis wena? Ngikhona ngibulisa bonke e-studio. Bayavuma sis. Alex, mina ngicela abantu base-studio bangicacisele la. Indaba yokubethela umuzi. How do they determine i-price? Why ukuthi masiya kubo sithi bethela umuzi bathu i-10,000? Mina ngaleso sikhathi iJarden is 200 square meters la eSoweto. Wena usemakhaya elakho 3000 square meters. Kodwa iprice iyafana i-10,000. That's number one. And uthola ukuthi mina no Alex hlala endlini eyi1. Mina ngiya kuyinyanga January bathi into zakho azihambe kahle ngoba ufuna ukubethela umuzi. So ngithola umuntu awubethela. Alex ngoJune aye kwinyanga athi uyofuna izakhe uyoconsulta atshele the same thing but no i-problem is eJarden umuzi ufuna ukubethela. Why can't they see the difference ukuthi somebody sewusebenzile lapha? Okay, all right. Nanso question la le yokubethela. Kahle nje kumele ngabe kuhamba ngokwama rates kuhluke lapha ekutheni mokhokha 850 kuma rates akho uma kuzobethelelwa kuleli ceke kumele kube ungalingani nomuntu okhokha 250. No on a serious note though ama questions abalekile lawa kaMapule. Dinango? Yeah, abalekile. Unfortunately izinto zethonga. Yes. Ngeke uzisebenzise ngayithinti right sungakhuluma ke sikulalele. Axolisa. Ngeke uzisebenzise according to ama square meters amaspala uyabona ukubethela asihambi yini lento le khanjwa ngayo ukuqalwa ama meters ukuthi sisuka la ikhona nekhona lisuke linesikhonkwane if amakhona u4 ngisho ngathi ama square meters awu3 amakhona azobe u4. You understand? Okay. If kufanele kugqunywe kuvukwe ngo3 kuphalazwe kushiswe inkukhu eminyango ngo12 kuphahlwa idlozi, it's the same process irrespective of the square meter sebala. The second question kaMapule bekuyiyo ukuthi ufike waya kumagubane wambethelela mase yakumnikati still futhi usathi udinga ukubethelwa waye bengakwazi ukubona ukuthi vele sekwenziwe lokho enithi kudinga kwenziwa kulomuzi. Okay yaqhubeka Makhosi. Ngiyaxolisa ngizongena uqhubeke lapho magubane. Ngizongena ngokwesite lami. Into ithi isikhwame ngisiphetha sifani nesikamagubane. Uma isikhwame ngisiphethe singafani nesikamagubane mhlawumbe esikamagubane siweak angilinganisi angisho ukuthi that's the case. And uma elami idlozi lifika kumina lithi it's not enough okwenziwe kasikangani, I'll have to say it irrespective yokuthi ngibhekela phansi umsebenzi kaMagubane. Okay. You understand? Wenzile ngokwe level yakhe but elevating isimo based on inkinga obhekene nayo wena kufanele kuthayiselwe mhlawumbe amandla amnikathi abewafu.
Okay. So uMagubane kufanele aqhubezele. I hope icacile uyibeke kahle. Ngifuna uthatha nje uMondli emandawo. Namhlanje asina topic. Mangabe kuyi Wednesday yokuqala ngisuke nje ngibiza ama experts ethu bese ke uzobuza noma yini ofisa ukuyibuza you can contribute as well mhlambe nawo uyinyanga umthandazi umsebenzi umhili wabantu. Feel free to call me 0861 596 596. Shasho Mondli. Sho ngibingelele Mthiyane ngibingelele abahlonishwa lapho Mthiyane. Yebo yes mfethu. Yebo. Cha umbuzo wami ubuzo uthi akwesithi nako la ngikhishiwe komalume. Mhlambe ngaba sekhabo baba. Manje la ekhabo baba mhlawumbe sengivekile mhlawumbe ngabe sengithi ngaphuma ixhovana eceleni kodwa ke uma akakhishwanga yena lapha komalume kusekhona ukubambezeleka lapho manje umbuzo wami ukade uzothi ikhona yini kambe mhlawumbe into engakwazi ukuthi ngiqhubeke ngiyenze mhlawumbe lemixhovanyana esengilakhile la ekhabo baba ezethu uma engakakhishwa mhlawumbe lapha yena komalume ungakaqhubeki lokuthi akhishwe lapha komalume or mhlawumbe kufanele kulinde uma konke. Okay. Angaba kuyacaca. All right, yes Magubane. Magubane. Sohlaza methi xokovana uyangidida noma usho umjondolo noma mhlambe usho ukuphuma umuzi. Oh yes umuzi baba. Okay. Njengoba uma wakho esakomalume awukwazi ukuthi wena usungaphuma bese wakha umuzi. Ngoba phela umuzi kufuna ube nesisekelo okuyisona esiqondile kufanele kahle wena usinise uma kufuna sine ekuqala ukuze wena uzovusa umuzi kababu wakho weze lento engishoyo so manje if wena ukuthi ufuna ukuvusa umuzi kodwa futhi wena uphuma kumuzana lonto leyo ayizwakali kahle kufanele uqale usinise nje uma kugcwale yonke into namacala waqeda bese kuyimanxa kuphuma ke so yokwakhe manje umuzi kaBaba wakho umhlambi baba uma kuwuthi ukukhishwa kwethu mhlambane asikhishwanga ngesikhathi esisodwa mhlambane thina sisabantwana sesakhishwa ngenxa yokuthi kwavele ukuthi ubaba ekwenzeka konke kwasala umshado kodwa kushuthi kufanele ukubambezeleka nje okuthile ukuthi mhlambane kukhishwe uma lonto leyo iyona lento engishoyo ukuthi ke phela akwazi ukunyakaza inqola ikhanda lisele ngemuva yezi lento engisho so nina kahle nikhona nje lapha yana kuba kababu wakho kodwa kahle akuphelele ngeke nje ngilongo ngithi mina kwatheka amathize akuphelele kufanele kahle aze asine uma ngokugcwele bese niyakhishwa nani ngoba phela mayekhishwa la uma ehambe yogana lapha nakuboka baba ufika bunkosikazi right bese ethola abantwana manje kwenzeka kanjani ukuthi kutholakala abantwana kuqala yena ngena unkosikazi yebo uyabamba okay sure ngithatha undabuko now from Newcastle mase Newcastle igagazo licheck ku 90 no it's 107.9 right Newcastle uyangifakazela ndabuko Yebo ngiyakufakazela ke. Yes. 107.9 yeah. Uye 107.9 but kwi app ke ungalalela noma ngabe kuphi we download and listen for free. Sure ndabo. Ngilalele kwi app usanibonani bahlonela nawe Alex. Yes bavuma mfethu. Yebo ngisacela ukubuza la ngiyanizwa ngenathi indaba yokungcola kwedlozi. Bengifuna ukwazi ukuthi idlozi ligezwa kanjani. No omunye umbuzo ukuhlanganisa idlozi njengami ngumladlwana ngihlanganisa kanjani idlozi lakhaba umama nelakubaba yoba angembathile omabili angihluku. Okay asize njena ke phethu ukuthi belula eyoqala eyokugezwa kwedlozi malingcolile and then esibili iquestion ile yokuhlanganisa amadlozi. Yebo. Okay. Yoba ngembathile. Oh okay so uzothatha leyo kugeza idlozi wena Dlomo. Okay. Yeah. Eyokugeza idlozi angikwazi ukungena into details ngayo ngoba definitely leyo ndaba idinga umlapho wendabuko.
That's a given. Angikwazi ngoba ngizobe sengikutshela ukuthi wolanda umutho ukuthi wenza ukuthi so I'm not in a position ukwenza njalo idinga umelaphi wendabuko ukuze ukwazi ukuthi aguide through what and lento yokuthi ke sibadingelana abantu bendabuko mesiyosukumisa umsamo wasekhaya ake ngiaddress it's not because mina ngisuke ngiyoshisa impepho okini ngiphukomisa umsamo wakini cha into engisuke ngiyoyenza ngisuke ngiyoguide ngoba chances are kukancane sinamakhehla thina emakhaya ethu amadala azokwazi ukulusa umsebenzi njengoba unjalo so ukufika kwami njengamazi wesintu nesangoma ngizoguide lento ukuthi ayihambe kanjani mhlawumbe mengase ngiguide nje ngokugeza idlozi kusuka manje singaqeda 45 minutes you understand so kubalulekile ukuthi uxhumane nomelaphi wendabuko ongakulekelela ukuthi leyo nto ningayenza kanjani akuguide through it but hayi ngoba ezokwengamela umsamo wakini ezoshisa impepho ezophatha cha okay then the second part of your question Makubane yes yes yeah qhubeka liyanqaba nidlozi ukukhuluma indaba engathi semsamo nje yini ngisola sure all right so Hlaza uyabona lesibili lo mbuzo walomfowethu uyinkinga lento ngihlezi ngiyikhuluma Dinango so Hlaza akwazi ukuthi umuntu angathi ezalelwe komalume ebese kuthiwa khona idlozi la kuboka babu wakhe elimbangayo yezwe lento ngisho unless lo muntu mangabe kuukuthi yena wahamba wayakuboka babu wakhe mhlawumbe ofikwenzela umsebenzi kwakhona inyongo ezimthintayo ngendlela wrong nengafanele so yena umuntu wakamalume umuntu njena wakomalume nje until azahambe emhlabeni mawukuthi imfanelo zakhona ayigcineki uyizwa leyo baba yebo ngiyayizwa uqinisile ubaba Magubane njoba ngisasemncane bakuthatha bangisakhaba ubaba bangizela bangifaka isiphandla yabona bona laqala lapho ukuthi inkinga sicazulula kanjani ke le ndaba wona mfowethu right njengoba bakuthatha bakusa kuboka babu wakho bafike bakufaka isiphandla wadla inyongo zakhona all right kungenzeka ukuthi kwakufanele ayovezwa ngoba kuyakwenzeka ingathi uzalele komalume kodwa amakhehla akuboka babakho ayidinga ukuthi afika ayibone sekufanele manje abuye ezekuphila komalume wakhe ngoba uyingane yakhona ebese manje ebamba manje imbuzo ezimbili inyongo isuswa ngenye ebese bika ukuthi la wadla inyongo yakuboka babakhe manje ledlozi sedala manje utakateke phezu kwakhe ebese manje ikhisha inyongo negazi nomswala ebese phuma ngaphandle bese yahamba ifike yogeza right megeza useyabuya ngalembuzo yesibili usebikela amadlozi ke nina ke manje madlozi la ekhaya njengoba singihambile ngayisusa le nyongo ngoba iyiphunga elibi nelingcolile phekweni sengicela ke manje ukuthi ngifake imbuzi ezoba isiphandla sokuthi manje ngiyingane yenu ongunaphakade sure indaba ekakasini 0861596596 topic ethu namhlanje sinika wena chance ukuthi ubuze noma yini ofisa ukuyibuza I have Makhosi umnikati here kanye ke nonkomose uMagubane madoda sihlala nje ngenxa yokufunda nokusebenza kwamastende uthola ukuthi umuntu uyarenta lana kodwa makhona izinto ezidinga ukuthi zenziwe zemsebenzi angakwazi ukuzenza khona la kamastende noma kumnikazi umuzi kudingeka athola ipermission noma ukwazi ukuthi wena uthi uqashela kaMthiyane kodwa manje ube uMagubane uzokwenza imisebenzi yakini la no awukwazi ukwenza umsebenzi la uqashe khona such that even if usekhaya lakho kungangenisiwe abantu abadala awukwazi ukuvana uqhubula umsebenzi lapho kufanele uye entsikeni emuva emanxiweni uyoqala phansi ufaka abantu abadala emqashweni nje ethe no okay all right so Hlaza akwazi ngempela ukuthi emqashweni ukwazi ukuthi ushise khona impaphe bese wenza umsebenzi kuphela into ongayenza emqashweni la usuku ukhona uyakwazi ukuphahla bengizobuza la ukuphahla neladi into eyodwa ukuphahla neladi Sohlaza into engafani yini ukuphahla ukuphahla kusuka kufana ukuthi uthandaza abantu abadala lo usuku ukhona kodwa manje ulokhu kwenza ngani ngezibani okay yabo so manje ungakwenza lokho la uqashe khona ngoba angithi ngesikhathi vele usuke ekhaya uyabika ukuthi ngiyahamba ngeThekwini ubani ongiphe uphahla okay ebese aza amadlozi ukuthi wena uphahle kuphi kabani but mase sesithinta indaba yeladi so uphuzisa abantu abadala manje isobho okuwukuthi ke manje Sohlaza yazi lento izobe inkinga kuphi akwazi ukuthi mina ngingafike ngizobusa kini kodwa wena udle
ezilethe ngisho inkinga le so manje kuze ngidle nami la kufanele ukuthi bhuti omdala nakhe ngikuphethe okuncane. All right, sure. Yeah. Ngizweke na kuma tweets, ungangitweeta @Alex Mthiyane na Facebook ngibuze ama comments ngizowabuza la sino makhosi umnikathi kanye ke nomelaphi umthandazi uMagubane. Page on Facebook lithi Indaba with Alex and ungatweeta as well. Usandile Khumalo ubuza ukuthi mangabe wakha umuzi wakhela abazali bakho bobabili if behlukana besaphila kwenziwa kanjani bukade bakhele umuzi and then base bayahlukana ke kwenziwa kanjani lapho ayishula kuphahla kahle namhlanje. Yeah, I know, no, sorry. Sihlaza. Sure. Uyabona bhuti omtalento ngihlezi ngikhuluma inkinga le ndaba yokuthi abazali bafike beshade ebese kugcinene bese beyahlukana ngoba lento limaza isisekelo sezingane ngoba kahle kahle ngokwesintu idivorce into engekho. Uyabona so manje if wena manje uma wakho nobaba wakho noma abazali sebeyahlukana noma sebeyadivorce okokuqala into eyenzakalayo le ingane lezi mayihleli kubo ngokwesimo sedlozi kubo kababa wazo suke siyizalwa umfazi owachitheka umfazi owahlula umuzi lokho kubantu abadala kusuke sekuyisinengiso. Okay. So mama wena ke uyingane yabazali bagcine behlukene but ufuna ukuyilungisa leyo nto ungakwazi ukuzenzela wena ke. Uyabona Sohlaza if uzalwa uyingane yabazali abasuke behlukene kodwa abazali bagcagcile wena ukini uzobamba imbuzi ubike emsamo ukuthi kahle kahle la ekhaya isisekelo sakho sikhona kanje kanje. Uyabona masikhuluma ngenhlambuluko inhlambuluko kusuke kuyinto osukuyikhuluma nabantu abadala ngokwaleso sikhathi ukhuluma ngesimo sokubhekene naso. All right. So manje if ukuthi abazali sekanjalo sobamba imbuzi wena noma lo suke khona enhloko usebamba imbuzi mhlawumbe usiyabathula bonke abantu nazi ingane ezalo masibani bani ebengifisa ukuphemba nazo umuzi la ekhaya. Right manje uma sibani bani usevele wachitheka ngesimo sokuthi umthetho wala ekhaya ut akamelelanga nawo noma kube khona isimo esenzakalayo sibe ukuthi nokuthi esimenze abantu bagcine sihambile wachitheka kodwa lezi ingane ngoba kuyingane zenu ngale mbuzi ngizocela ukuthi nina dluzela la ekhaya niyisekele niyikhusele. Okay. No wececezwa kana. Mama ngabe ukuthi ke lo mdala uyanqaba ngoba phela emndenini kunama dynamics ukuthi kubuye kube khona lokho uthi lokho kuyinhloko mhlambe ngokwenkolo yakho usindisiwe kakholelwa ku this or uyanqaba ukwenza lokho. Somehow kule mpendulo nalombuzo khona la ngigaxela khona ngesizathu esisodwa ukuthi uma Magubane ngizokushiya iphutha ngisho ngakuthiwe likabani ithe sizogcina sidecide ukuthi ingane kuzokwenzakalani mhlambe ngizohamba nazo ila seziba nenkinga khona. But mazihleli nawe zihleli kubo zisemsamo wakubo nothing affects ingane la. You understand leyo? Now uma sabantwana ke thina sikhula abazali bahlukene uma kuukuthi akuyena ubaba mhlawumbe owabhunguka washiya uma you understand mhlawumbe umsamo wahliphizeka then we safe ngoba as long as inhloko yekhaya has been there everything is tagged. Manje mangabe esindisiwe kudaleke inyakanyaka lapho Sohlaza ngoba phela manje esikhona sabantu siphila kubalekile ukuthi amadlozi noma ithonga lisuke libheka umuzi lazi ukuthi kwenzakalani kuqhubakalani manje. Yeah, I think le pendulo ke iphela la before ingenele kuleli labasindisiwe because they are not here to speak for themselves. Exactly. Sure, I'm sure nakhona ungathothi mhlambe ipendulo izofana. Kuna dynamics akhona as well. Kuna ukuthi mhlamba sebenza igama lethongo bazothi my angels, my spiritual guides. Yes, kodwa khona uzothola impendulo iyafana though. Sure. Anonymous, respect. Yebo, ngiyabikelela kakasini. Yes, mfethu siyakumukela nathi. Yebo. Bengicela ukubuza lana. Sabafana la ekhaya ku3. Manje besihlele ukuthi senze labadala isithebe. Manje bengifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe ufanele kube izimbuzi ezingaki nanokuthi kube izimbuzi zabuphi ubulili. Okay. Uyabona njengoba efusukwenzela abantu abadala isithebe Sohlaza. Isithebe kushela ngokuthi amandla akho angakanani.
yabo ungayenza imbuzo eyodwa ungazenza zibe mbili ungazenza zibe u4 kodwa kubalekela sike sikhulume manje ngobulili okay if ukuthi wenza umsebenzi mina ngeke ngiphathisa amaduna yabona ngoba kuyenzeka kwesisikhathi ukuthi uthinta insikazi uzokwenza ngomsebenzi kanti lensikazi seyikhweliwe uma lensikazi seyikhweliwe ayisawuhlambulukele umsebenzi osukuzowenza ngoba into yokuqala eyenzakalayo kuba khona umphefumulo ophuma la ekhaya ungazeki ukuthi ushonaphi ngoba ngesikhathi kuphuma umzanyane manje wani wembuzi wona ukhulunyelwa ngempepheni then bese kuzoba khona lese ngethi ke if ukutholakala umzanyana embuzini lonto isuku inhlanhla cha akuyona inhlanhla leyo isuku yibhadi ngoba lonto isuku siyivala nalomsebenzi osuku usuwenza ngoba lo mphefumulo uyahamba ufike uvale nazo weyizwa le anonymous yebo ngicela ukubuza la njoba esho nje ubaba ukuthi akukhathalekile ukuthi ziba ngaki mhlawumbe ukuthi ziba u3 njoba siwu3 nathi alikho iphutha lapho no not at all alikho iphutha lapho na futhi kodwa uyazi ukuthi inkinga idale kabi sohlazi ngije gqa kancane lento ishayeka manje ukuthi yazi umsebenzi ukuwenza ubuwona bhuti omdala bese lento ishaya ngokuthi empepheni uthini ngasikhathi sini ngoba bona bazoyibamba lezi imbuzi ebese bethi baba noma bathi mkhulu uthi angazi uzaleke kanjani njengoba sikhuluma nje yabo kanti usushiya inhloko yabo nje u3 nje njani u3 nje wena bhuti omdala bamba imbuzi uthi khokho kakhokho ngipha wena ngicela udle nesizwe sakho sonke so ngesikhathi uyinika inhloko lembuzi sifika khokho kakhokho ukuthi awuzandla abantu abami uyehlukanisa imbuzi le izodliwa ithina nje amadoda le izodliwa izalukwaza ihambiseni ngala le kufuna sinika abantwana abashona nabaphuphuma lapho umsebenzi sohamba kahle usuyabika ukuthi ke manje empepheni yakho usucela nedlozi elikwembethe okuyilona elakulethe emhlabeni nalo libe nesithebe salosidla amen uphasile wona lapha emphepheni mangikhuluma exactly lapha emphepheni ngesikhathi ukhuluma hayi kuyazwakala iphandla kubalekile ukuthi sifake isiphandla sibalekile ukuthi usifake Genesis 27:16 eBhayibhelini ngisifaka ngakusiphi isandla uzaleke kanjani ukomalume nomsekhaya kababa ngisekhaya kodwa mina ngizalelwe emdweni sonke nje sizalelwe emshadweni ukuthi ke engenayo isho yako ukuthi angazi noma kwenziwa konke ngoba bazaze nabo okay umsebenzi nizobe nenza kuphazi kwesiphi isisekelo sakubaba ekhaya nje la sizalwe khona okay isenethini okusho ukuthi wena mfowethu mina kuze ngizowenza umsebenzi wakho uthi uhambe kahle yenzani umsebenzi la kuboka baba nje asenivesini uplanile ebese iphandla nifaka kuphi ka right esidlini isandla sani sokuphonsa bese niyabika nibikela amadlozi ukuthi ke manje abantu abadala ngoba manje ngathi kukhona okunye okushuda besicela futhi ukuthi sibe namandla okuya kuphi komalume right ngoba mhlawumbe nizowenza lo msebenzi la kuboka baba kanti idlozi eniliphi inhlanhla kuphi ela komalume uthi manje sesizokhweleza napha labantu kube kuyithini so nene sekufanele manje niwenze lo msebenzi bese emva kwemhlawumbe enyanga noma 2 months noma ukuthi nizoba nawo ninamandla bese nithenga futhi imbuzi noba u3 seniyabuya na kuphi nakomalume nakhona nifike nenza umsebenzi nebapha isithebo abantu abadala senifaka isiphandla kuphi esinxeleni seyaqonda into ngiyakuzwa manje yazi inkinga la ifuna omalume ikhala lobomalume asenalo noma bekhona kodwa basindiswa akusenziwa nje into zesinto mina I would say ekungazini kwenu ukuthi kwapheleliswa yini ngoba bakhona basindisiwe do i-research ukuthi uma wagida yini ngoba nizozithola seniphakathi nendawo ekutheni mhlawumbe senze okurongi ngokuthi siphi isithebe sako baba mhlawumbe bekushoda ngoba aninayo iinformation ephelele ngokucaca kwamama so do that information qala and it's also wise ukuthi ke uma kukhona amagceke noma kukhona abasakhothama emadlozini even iladi lilodwa belanele ekutheni nihambe niyokhanyisa iladi lapha nikhuleke edalweni zakomalume to say inhlanhla yeni ngoba right now ngoba senza umhlahlube kodwa sithi into ekufanele yenzeke la fanele nibalansisa amathonga womabili especially many uncertain nanokuthi futhenye yona futhi wazoyizuza inhlanhla nenye into mfethu mina engakutshela ukuthi yini ongayenza manje uyazini
ngoba Yep. kukhona izinto ezakhishwa sokuthi kahle bukhona ubuhlobo obukhona Yep. phakathi kwedlozi lakini nela komalume, right? So Yep. if kukuthi laba bakubuka malume basindisiwe, wenzeni lo msebenzi nina ngokwedlozi lakuphi lasekhaya, right? Yep. Bese niyabuya Yep. futhi niqoqa amandla wani wembuzo ezu3 futhi again khona kini. Uyazi bese Yep. bese nenzenjani? Bese Yep. before wenze lo msebenzi bese nishisa impepho. Nibikela idlozi lakini ukuthi nifuna ukukhumbula abakomalume kodwa manje kunamacala kanje nicela banimemele idlozi lakomalume wenu libe khona lekhaya bese nibapha isithebe uphinde uqhuma uphasa umsebenzi. Okay. Hayi, Hayi bese ngiyabonga hayi kakhulu, ngikholwa ukuthi ngiyabonga. ubheme wakholwa Hayi kona akuzwakele kampela. Hayi sure Ngiyabonga. nizofa inyama Hayi sizofa kampela. Sure. 1941 indaba eGagasini 0861 596 596. Ngenxa yempilo nokuchuza ke kwabantu impilo bakhona abantu nje abangayidli inyama ama vegetarian and even stretch it further. So makunomsebenzi wenyama la akaphoqelekile lo muntu ukuthi manje forceweke ukuthi naye akabambe mayebambe lo flower kuyobe ku enough. Sohlaza into ebalekile emsamo ukuthi mawenza umsebenzi uwenze ngenhliziyo emhlophe. Aha. Okay. Lokho kubonwa ngamehlo suke sekukwenza nje. It's the willingness to participate. Yazo yezwa uyishanga isilungu. Sure, asiye ku anonymous Mlu let's see if nayo willingness to participate la kwindaba. Anonymous Msing. Willing to participate. Share network fethu right? Ngiyaphila. Ade sine mayor yakho la an hour ago izwile. Ngizwile ngazama ukunyanga ngathule. No kulungile fethu. Ithini question yakho? Umbuzo wami Alex cha kahle into engifuna ukubuza iphupho engiliphuphe namhlanje. Yes. Ukuthi mhlambe bengakwazi ukungichazela ukuthi kwenzakalani. Uyazi Alex ngiphuphe engathi ngisemfuleni nangisemfuleni umfula uyagcwala uyagcwala umfula uza uphethe ilento le yefiti uphethe lento le efaka inyama nje le cold room ne Oh yes, mobile fridge like cold room. Cold room umfula ugcwele. So now ukula ngizama ungena phakathi ungena ukuthi ngifuna ukukhipha le cold room. Ayi nangithi ngiyazama kanti ngigqokile kunamakhadi ama-wallet kwasala amakhadi ama-wallet asebhanki phakathi yangikhiphela ngaphansi umfundi aqhubeka ehamba nje. Yeah, unfortunately showe ilokhuzana network but I think neatologist yakhona. Yeah. Yes. Okay, Sohlaza inkinga le. It's deep. Inkinga le yabo manje umsamo wasekhaya onakele. Njengoba kuvela ama cold room abantu abadala kunezinto abayifuna nekhalelekayo ekhaya. Number 2 futhi la manje kuvela ukuthi makuvela i-cold room ifaka into ebanda kunokusetshenzwa kwenyongo okuphambanisa umsamo. So njengoba yena ephupha ngisho namakhadi akhe ehamba, Sohlaza kufanele uphupha into zakho zimuka especially emanzini ngoba impilo yakhe kusona namhlanje izobheda. Sekufanele asukume athole usizo into zakhe zibuye eqonde kubi. Nanokuthi if uyibheka le phupho Magubane ubethemba ukuthi uzosizwa ile cold room. Wangasizakala kunaloko kwamuka izinto nazo. Into yakhe ndi lomfulu uyangenisa eziweyene kuwo. Into yakhe ithi inkulu into ezayo ebhekene nomsamo wakhe. Kuzomela lento ayisukumele ngoba izohamba lento ebesimlahlekisela okukhona imdedisele ngisho inhlanhla nazo. All right. No, but I hope yaphenduleka. Here's a question first because I have to ask this. Angithi we are told ukuthi ukusebenza komqondo womuntu lento preoccupy isikhathi esiningi during the day you are likely ukuthi uyibone nasephusheni. Kulezi insuku we see ama video abantu abawacirculate ku social media na ku WhatsApp of lama floods lawa sanda qhubeka besibona imoto intanta sibona kuntanta ama appliance. So ngibona ngani ukuthi it's one of lento kade ngicabanga during the day or iphupho as deep as nilisho because we sibona ama videos amaningi esigcina siwaphupha. Ngicela ukuphendula Sohlaza yazi ngathi uyabhula lento bengisho ekhaya ngithi one thing about open line amaphupho agcina ebadiphu noma bemaningi kakhulu ngeopen line ebese umuntu afuna mhlambe simhlahlubele iphupho individually kanti isikhathi esiningi kuyenzeka uphupha iphupho lenyongo
kuyenzeka uphupha iphupho Oh, lento iphupho lenyongo into engathishu. into nje utholta ngiphuza utshwala mina mengiphupha ngise bar ngiphuphani. Yeah, understand that? So it has no significance. It has no significance. Okay. Such dreams they do okay. And then uthola ukuthi uphupha iphupho kanti ianswer yalo ingaba ngomgqibelo. Cause khona amaphupho akufanele abe sequence to have a meaning. Ebese ulibuza ngolesithathu. Silihlahlube ngendlela kanti imeaning yalo ngempela idlozi bisalizolembula nini ngolesithathu. Mina amathwa sami ngiyangwathetha uphuphe kathathu before uzongixoxela. We understand because amaphupho we all have dreams, but one thing we always get we open line amaphupho whereby umuntu uzophupha into understand that lozothi selingihlupha isikhathi eside, but whereby you dream about something last night and you wake up namhlanje and say ngiphupha angisho ukuthi akubalekanga. You understand? But kukhona la kufanele nathi ke assess the importance of the dream and see how related it is to anything ancestral. Sure. Bhuti omdala ake ngihlokanise umqondo njengoba nje uyithinta nje sengizoyithinta manje ngokwelimi la psychology Washa Nazi sayithinta lapha edamelini. So umqondo sohlaza uhlukene igaba ezintathu. Sure. So khona umqondo uba ku semi conscious. Mawusuku semi conscious it's where usukulele umqondo half dead half awake. Usemi conscious lo. So usemi conscious uvamise ukuletha into esuka conscious, esuka conscious, right? So conscious ilento sukuyibone emini bese ebusuku mawusulele bese iyadlala. Then bese kuzoba khona unconscious. It's where umqondo usuke dead. So our memories asuka from conscious to semi-conscious, from semi-conscious to unconscious. So that memory now is dead and buried. If it don't, it's okay. So hlaza okhombe sokukhona inkinga noma sokukhona umyalezo osukulethelwa amadlozi. So ngithinta lento esho ubani umamnikathi ukuthi into kufuna ibuye igaba mhlawumbe kabili noma kathathu. Okay, kusakhuluma isintu noma sakhuluma academic? Both. Siyaqhubeka nendaba 0861596596. Thank you for watching lolu hlelo kwi YouTube channel yeGagasi na kwi app futhi uyayithola ne podcast ke ungakwazi ukuyilalela as well masiqeda nje ngo8. Namhlanje asina topic nginama guest la ngino Makhosi umnikathi kanye nomthandazi uMagubane ubuza noma yini noma ucacisele thina kunoma yini ofisa ukuyazi. Ngizothatha anonymous my respect. Sawubona anonymous? Yebo sanibona njani? Si right but unjani? Hayi ngiyaphila. Sure. Bengicela bandla la caciseleka la. Ngumntwana kungathini ngathi zazelwe ekhaya. Noma wazalelwa ekhaya kodwa inkinga yena akamazi uma wakhe akanasekhabo uma wakhe. Ngisimo ke sokuhlala kwempilo ke lapho ekhabo ma ngathathwa ngayohlala ekhaya kababa. So ke manje angazi ukuthi ngingenza kanjani noma ngibize sithi isibongo kahle ngoba ekhabo baba yimini mfana. So kuma ukuthi kuyaba nje imbuzi yimini obamba imbuzi makuthi khona okwenzekayo yimini okwenzeka ngoba baze bamthanda kodwa okay, we get it. Asiqala kuwena Dinango. It deep ngoba even noma ukuba umlanjana kwakhe akuna foundation. Akukho la singathi sibuyela khona siye ekhaya kuboka ma uya understand. Ebengisale kuko ukuthi ekunga understandeni kwakhe ukhona inomsamo omile esingathi thina umsamo wasekhabo ma ngoba bengingathi kubhuti bekufanele enze lo mcimbi ukuthi ayokhishwa ngokuphelele ngale alotsholwe komalume akhishwe abuyiselwe ekhaya kobaba ebese eqhubeka nomsamo wakobaba. But iclasha la ethi khona noma akamazo baba kamazo uma wakhe. So that's where we need a foundation yakomalume because that is when singathi akwenziwe le ritual yokuthi akalotsholwa abuyisele ekhabo baba ukuze aqhubeke nomsamo straight. Unga eda Magubane. Weyizwa leyo bhuti? Anonymous? Yebo ngiyezwa ngizwa kahle. Ecacile.
Yeah, sohlaza iyezwakala yona kodwa manje lento imdalela inkinga ngoba manje la le khona akasekelekile. Into engivamisa ukuthi ngeke ngisho ayikho intandane yendoda, right? So yena kufanele athola ukuthi uma wakhe no wekade ezaleke kanjani. If ukuthi noma wakhe na la ekhona weyumlanjwana. Kusho ukuthi yena kahle kahle ngokwenhloso yakhe kufanele ahlehle azaza ayovusa isibongo sakuboka gogo ngoba ukuba khona kwakhe emhlabeni ledlozi limsekelele lenhloso ngaye. Okusho ukuthi yena njengoba ela kuboka babakhe indoda yena angaze alobole aganwe ebese bika la ekhaya uthi okay sengikhulile manje kodwa aningisekeli ngokuzaleka kwami kanje sengiyaphuma mina ngovusa isibongo sakuboka gogo noma ngabe ukuthi sakhokhokazi as long mesazi ebese yahamba ekhanda isisekelo sakhe ngoba manje ukuqhubeka ashisa impepho la enze yonke into ima ingamlimazi yena iyoyilimazi ingane ngesimo sombuzo othi uzaleke kanjani. Okay. I hope impendulo ikhona lapho mfethu. Uma mhlawumbe usafuna ama details further, masiqeda uhlelo nje kunama numbers abazowanikeza. On Twitter umvolane uthi mina kwathiwa ngiumuntu omthandazo namanzi ukuze izinto zami zilunge. Kwathi ngelinye ilanga umzala wangithatha sayogeza nje emfuleni ohambayo. I-confidence engaphuma nayo lapho ngangiqala ukuzizwa ngaleya ndlela. Ilapho engabona khona ukuthi amandla ami asemanzini. Ikhona nje. Ikhona. Yeah. All right. So from there kusho sezoya kubantu abafana nani bamtshelisa kalungisa kanjani. Yeah, sohlaza amanzi ayikona konke. Kuya ngokuthi wena ufika uthini kuona bese izinto ziyenzeka. Ungathakatha ngawo futhi. Kambi. Yeah, sohlaza. Into ikhuluma impophomeni. Kambi. Yeah. Khona futhi ulwa nezitha lapha. Yeah. Khona into engangayisho futhi enye ngingena emlomeni amamnikani. Uyazi ukuthi sohlaza mangabe amanzi ngendlela powerful ngayo. Umuntu uma ungamfuni acela amanzi. Uyazi ngesikhathi umkhelela wona lapha nemsamo bese uyasho lamanzi awambulali. Meyaphuza uyahamba. Mina kukhona umuntu ohakwazama ethi uyagaga. Maye mina ngowasemanzini. Yazi ngenze njani sohlaza? Ngahamba ngafe ngavula umpompi. Ngathi mina lo muntu njengoba ethakatha mina manje okubhlungu uyanisebenzisa. Mina ngumntwana wenu. Anihambe nodila naye. Abafethu manje phela sihlala la kuthiwa khona ngicela isbottle ilokhuzana sparkling water ebhodleleni or still water nalawo manzi as powerful as amanzi nje empompi ne sohlaza amanzi inkulu imfihle semanzini. Yeah, even la swathengayo even la wathengwa amanzi. Okay, amanzi uyazi even if uya on a religious context. Yeah, we've got abefundisi abathi thatha iglass yamanzi ubeka isandla ezingikhuleka ekwi TV and that heals umuntu osekhaya. Ngoba size sangoma siphasisa inkolo kaJesu. I'm just trying to reveal. No, yeah, uqinisile. It's true. Uqinisile. Yeah. All right. So hlaza yazi mangena lokho kanjani na? Ngoba ngesikhathi lo wamfundisi ekhuleka kahle yena lo suke ephethe amanzi yena himself or herself usuke vele neconnectile namanzi. So as umfundisi ethandaza lapha it's not ukuthi umfundisi wenza ama miracles via TV, but ngesikhathi ubeka amanzi you connect with amanzi bese as wena uthini ngaleso sikhathi bese zakho ziyenzeka. Okay, all right, sure. Okay, you've learned something on this show today, all right? We take uSabelo calling us from Johannesburg. Sure Sabelo. Sohlaza kanjani? It's right mfethu kunjani kwena? Ngiyaphileka ngibingelele nakubahambela duty. Amen. Sure. Yeah. No, sohlaza bengifisa ukuthola kunamaphupho asefike kumina ikhathi ezimbili. Ngendaba yemonto. Elokuqala lafika kumina kwafika ukuthi isondo lemonto yami engihamba ngayo la ka left emuva liyaphanja. Malphanja kwaphela a couple of days ngakuseni imoto ine slow punch. Kahamba mesikhathi futhi kwadlula amaviki laphinda buya futhi iphuphe njengalelo laphanje isondo sesondo. So emva kwalokho kwangathi ngiyalikhipha ngalibona senembo manje ngibona selibuye ihlandla lesibili sengithi akingibe worried ngoba mhlambe khonto ekhulunywa noma mina engayiqondi. Okay. Right. Okay. Manje inkinga isondo elilodwa angithi manje abantu abadala bamtshela ukuthi abantu abadala bayibhekile imoto.
kahle kushuthi ngeke nje lokhu siyalena le yena akashintshe leli isondo abantu abadala abamkhombisa ngasho ngoba egcina shuthi lizomdalela ingozi. Okay, so I message like. Yeah, it's a message. All right, but nakhona ke like you guys said ukuthi maliphinde libuya then akavula amehlo. Sure. No mfethu, all the best man. Asathe uBheki eWestville. Hi Bheki. Yebo sawubona. Sure mfethu uzoba ngokugcina wena. Yebo bengicela ukubingelela lapho kumakhosi mnika kubaba Magubane. Amen. Yebo. Akanoma ngangisiza angithi nje ngiyagula futhi sonke kumqala kubhlunga amahlombe ayagwaza ngathi ngibhobo ngase ngiyakumuntu wathi isithunywa kodwa ngeke akwazi ukungilungisela wasethi enginyalela omunye nenginyalela lo munye sengithi ngiyamfonela wathi hayi akusona isithunywa leso yinakhuzana umlosi bese ngidideka kodwa ngase ngivele ngicela omunye umfana ukuthi angenzele ubulawu besithunywa futhi kwasethi angikusebenzise 7 days mangisebenzisa ngavele ngagula kakhulu kodwa kuthe ngosuku luka 6 ngithenge neliwashing ngavele kwasithola mbiza safike sazozalela eshethini lami. Okay. Right. Yes, Dinango. Ngiyayithanda leyo kufika kwesithwala mbiza ngalesikhathi usuphahla ubulawo. Ngoba lento icacisa ngokusobala ukuthi lento inabantu abadala. Ngiyamthanda lo oqala othe isithunywa ngoba isithunywa sinako ukuthi sikusindisa amahlombe ugcine wena engathi emqaleni wakho uyasindwa kanti wena uthwelwe yidlozi okuwukuthi kubalekile ukuthi imimoya sihlole ngokujulile ngoba mhlawumbe ngasho ukuthi isithunywa bengingathanda mina ukuthi ngalesikhathi wena udla ubulawo awukuhamba impophoma ezwele ukuze ucacise ukuthi leli thonga elikuwe noma elikwembathayo limkhakhamuni ebese uyaphahla kulolu khamba ucela incacise phelele ethongeni lakho ngoba ngalesikhathi uye emanzini uyothola sekubuya isingisi impurity ephuma ethongeni ukuthi ngempela uyahlambuluka at the same time ukuthi ngalesikhathi wena uqinwa ilento nezinto zabantu sikwazi ukuzidiliza sidiliza isithunywa sidiliza imimoya ebese liyamaqinqo idlozi elikungenayo ukuthi liphi. Siyibamba lana conversation yethu. Usinikeza feedback wena Bheki ukuthi kuhambe kanjani lapha. Bafethu I have to thank you for ukuthi nibe kanje nathi nisikhanyisele. Makhosi mnikathi utholakala kanjani? Ngitholakala ku 074 051 4679 074 051 4679 ngisePietermaritzburg ngicela ungifonele senze appointment before ufike ekhaya. Sibongakhona ukudinangwe makhosi mnikathi. Mlondi Magubane. Sohlaza mina ngitholakala eClermont ngolwesine nangesonto ngo10 isikhathi. Inombolo zami ngitholakala kuzona zimbili. Eyokuqala ethi 079 42 80 757. Esibili ithi 061 921 9881. Asibonga kakhulu ke kumakhasi ethu namhlanje. Lolu hlelo ke likhona ivideo yalo uzoyibamba ku YouTube with amanye ama videos alezi inhlelo engizenza la kwindaba. And ungayakana ke podcast kwi app Gagasi FM. I have to thank again the duo producing the show Mr. Nzuza Usiphelele kanye ke no DJ Flair.